Fake uthuka abantu uyabona yiko kugeja ingoma nje admin emagroupini bese ama group abalandeli umculi admin umculi Igcwame elisha libize uKhuzani ngeqaqa. Ngubingelele phengwamukele buyele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi. Isikhathi masikanje ngudosela indaba zokuthi igcwame elisha setholakale leyisa uKhuzani lambiza ngeqaqa. Igcwame elisha ke belenza ulive video lapha lihamba naye imanager yakhe uSimphiwe Masonto. Igcwame elisha shilo ngempela ukuthi umuntu oyiqaqa umbona ukuthi abo admin wabalandeli noma uyipage la Facebook labalandeli maskandi. Nangempela uzokhumbuleka ukuthi emavini andlule kuye kwatrend indaba zokuthi uKhuzani utholakele ukuthi uadmin welinye ipage labalandeli bamaskandi ku Facebook. Leli page libizwa ngokuthi abathandi bamaskandi or imaskandi Lovers the Legacy. Abantu abaningi bayagxeka futhi leli page ukuthi ngathi licheme nayo uKhuzani ngoba ukusolala ukuthi ama post akhuluma kahle ngalo igcwame elisha atholakala esisusiwe ngokuhamba kwesikhathi. Mbukele emakhaya ke nathi ke video lapho khona igcwame elisha ligadla ngempela ifaka zonke enyameni kuye uKhuzani mfowapungose. Phindele futhi lagadla nakule ndaba le eshiyo yichunu ukuthi uKhuzani watholakala ukuthi unukubeza ingane enominyaka o14. Mbukele emakhaya ke nathi video yegcwame elisha akehlane ezathi sizombona ukuthi wena uyibona kanjani le ndaba yegcwame elisha ngoba ligadla uKhuzani kanje. KweSimanzonzo indaba ayipheli futhi asoze zaphela. Till next time. Siyabonga. Lisemoyeni ngingakusala ngegaga ngiyayibhokela nje bafana. Angiyinkosi yomdala. Angimjaya kuphi bafana. Yena lokuhlaba ngenyawo le. Ngafika kusekhona into ekuthiwa uphondo. Sana ninokunyawo. Bala. Ngafika kusekhona into ekuthiwa uphondo emculweni. Yema ngoba Ngidala bafana. sala ninokunyawo. Para que seja uma Nyanyise, para que seja uma angel nyanyise. Aquela televisão. Mujalla. Sanbuya khona ma iTunes. Sanbuya khona yo downloada. Osema album. Inkosi yama album. Amavolobolo. Ngiyathola ama complaint nithi akekho isikhopha siko professionally umculo asufaka ama iTunes immediately skipper uyabona mina bafowethu ngizazela ukushaya isiginci ngicule ngishaya ingoma into kudunisa nama laptop angihlangana nayo into yeqaqa le angihlangana nayo dunisa lama laptop umculi ngapha umlandeli ngapha unama fake uthuka abantu uyabona yiko kugeja ingoma nje admin emagroupini bese ama group abalandeli umculi aziyezi le nto leyo yazi ukuthi ngisho sisafunda isikole thina silolu hlobo labafundi abahlala ema-toilet makufundwa uyabo hlala ema-toilet makufundwa i-exercise siligoqe silenza induku sishaya induku ishethi silikhipha ngaphandle sihlupha nje kodwa makuphela unyaka umuntu shaya unombolo 1 noma sikuyi top 5 iqaqa lenhlobo eyiprefect esikoleni ishaya insimbi ithunya hothisha shaya insimbi bakishethi ngaphakathi inyangothayi phindi ingadlula iclass ngaliphindile ikade laphinja iyafeyila iyajalawisha iyafeyila ishaya insimbi eklasini iyahlonipha yabo mina mfowethu ngifana nelibadla libhema insangu le ema-toilet makufunda kodwa ngangiphasa nalapha ke njalo nje ngalindela ukuthi uzongithola ngidunulisela laptop mina
ngithi mina ngithi ngi-uploada ingoma ku-YouTube. YouTube okwabani lo. Ngifuna ngingazi ngompatha, nihlale nazi. Wena ngizonibhoxa kahle. Yabona kufanele nihlale nazi ukuthi impatha le u-SK impatha. Ni right impela ke manje njalo ilapha enginibamba khona nazi ukuthi isiqomqomo u-SK. Ngiyasiza isiqomqomo la sihamba khona. Uyasibona driver isiqomqomo. Uyasazi siyolela kwamabani namhlanje. Uyasiza umarekele isiqomqomo. Uyasibona sihleka kanjani? Sihleka njengo-uncle. Ngiyokuhleka njengo-uncle. Ngihleka lokhu okunyanyisayo. Nyanyise. Ukuhleka kwenje suthi. Surprise la. Wawenza nje. Uyabona mawuyisola ukuthi unenkinga. Mawuyisola ukuthi ngenze kube nenkinga. Ungabalanda osisi abadala noma ontanga yethu. Laba hlakaniphile ngoba bazokubamba bese beyakumpimpa ukuthi hey lo umuntu loya imvubu. Bazokumpimpa ukuthi lo umuntu imvubu uyabona. Ulanda okuncane. Lo ozokuhlakaniphela. Uflop yoko mawuthi awunayo isho ngobudoda bakho. Mamlanda umuntu omdala. Mamlanda umuntu omdala ose. Ngakho ngasheshi ukugethela okuncane. Ngakubala 4 days. Ngathi ngakubeka nje 4 days. Bese udamage ukudlala. Uzambala show uzamthi just ukuthi lokho yamuthethe bizakho ukuthi yasebenza. Uyiphota le ukuthi yalunga. Uyiphota le ukuthi yalunga. Adoda. Hey. Imnandi ngento eyodwa lento yomkonkoni. Ulunguzisi. Lento yomkonkoni mawuyifihla ngapha ivela ngapha. Uba ne wow. Ivela ngapha. Ivesa ndawo zonke. Mawungadansanga udansa zakudunuza. Wadansa sakubamba la. Yes. Yabona njani? Ngingalelana. Begqoka amalethe elihle. Hawu, ukubemba. Yebo, ikuzethu. Siyabonga la support. Nkosiyami. Lasifa no drink. Siyabonga. Unjani kuze mfemu? Yebo mfowethu. Yebo mfowethu. Mfana kanti ukuzeni? No lokuzana ubona zinobona. Alright. Siyabonga. Zabe impentshisi ngilidle.